Ish. Falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb. Ang mga pagna na mamanya kada gusto ng smile. All have gone before us, Oh, mara. all will believe. Hayi kimi, yonke kimi. Umzuzu ungenzi wena yazi. Hayi. Esaba phela mina nene. Ngahambi, yes. Thank you. As you cried in my arms, you opened my heart, and I saw what I found in you. 'Cause her heart won't let me lose her. Hayi bafana ngicela qhubeka DJ ngicela kulilizelwe into enamandla ngicela nawe I love you so much, I hate it. I hate the fact that I gotta say this. I hate that all you see is girls naked. I hate the fact that you don't choose to see the hatred. Look, don't get me wrong, I don't hate you. I hate how you hate how I make what you hate, boo. Shit, I hate leaving you alone. I hate that I'm late when we're speaking through the phone, but that's what it takes to stay afloat. Real talk, that's what it takes to raise a daughter. Real talk. Now I'ma love you from this life to the next. But I swear I hate this life that you've accepted. Shit, I hate how this shit happens. I hate how I'm making it and we have it. How you believe every basic shit. Love you, I hate that shit. umshado noma ijuze ime iba namaphilasi akhona kanjalo nomshado ukuze ume unamaphilasi awo enye yamaphila omshado uthando enye physical contact enye commitment enye i-communication enye kube i-forgiveness enye kube i-faithfulness. Ngithanda ukuthinta le ye-communication. I-communication isho ukuxoxisana ukuthi emshadweni kuyaxoxiswana. Communication sparks the caring. Siyabonga. Imshayeli izandla bakithi. Zancane izandla. Communication is spark i-caring, i-affirmation.
uyangithanda. I-communication futhi iyona ukuxoxisana okwenza abantu emshadweni bakhone ukushare ama-goals nama-dreams abo. Uma ama-partners noma ama-couple decide ungaxoxi, u-offenda lo munye ngoba yonke into iyaxoxwa. Futhi ukuze uhambe kahle ingxoxo kungabibikho i-misunderstanding, kuyadingakala kudevelopwe listening skills. Ngamanye amazwi kudevelophe indaba yokulalela. Uma umunye ekhuluma sidevelopha kanjani ukulalela na? Uyambheka okhulumayo. Akathuma bekhuluma nginitha amajezi. Umama uyakhuluma ngijabulela ibhola ku-TV. Ngivuma nangekhanda okutshengisa ukuthi ngilalela nangekhanda ngivume ngiliqe. Lo mbuzo uqala kumkhwenyana. Mkhwenyana, ngabe uyamthatha owesifazane ophambi kwakho ukuthi abe ngumkakho ngokweqiniso nangomthetho ongcwele kaNkulunkulu na? Yebo. Uyakuhlekisa umkhwenyana uthi yebo. Sesimakoti sokumbambela. Ngabe makoti uyamemukela lo wesilisa abe ngumyeni wakho ngokomshado nangokomthetho ongcwele kaNkulunkulu? Mkhwenyana uzosho lawo mazwi asuka enhlizweni yakhe efaka othandiweyo wakhe ingane. Elakhumbula isikhathi bakubuye ekhaya uthazi ukuthi hayi sengeza leyo ndaba uphatha usibheke isikhathi
Ancora. Alala. Ngiyakholiswa laba futhi ngikholiswa umngani kaShante. Umngani kaShante mfethu izinto zami zizongihlanganela Ngithe kaShante no angeke akwazi ukungigqokisa yena kodwa kuzeke ibhoza yami. Usufundeleni wena? No bafethu wami phela ngiyaqokiswa mina ngumalume wabashana ngiyaqokiswa omama Usufundeleni? ukwenzani manje? Ukusini? Awu bathini masingabezulu thina manje. Ingoma yini yabafethu? Ingabe isithitha ngedwa lapha. Sengithi kiwa le kanti kiwa le. Nanguye lo atemgqokisa. Ayimbathi uyigqokela ugqokiswanga Awu madoda mbhidu uyaningqoka mbhidu uyangamakwakwasho mbhidu uyangakonke okulengayo. Awu madoda. Kodwa madoda. Fakizaza. Empethu bathi fakizaza kuhamba kanjani makunjena? Senhor!